amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina Saphinda futhi sahlangana babukela emakhaya wenza yathi babukela emakhaya kuwona-ke ukhisimusi uDisemba inyanga enkulu babukela emakhaya nangu futhi umkhulu khona okunye futhi aphathele kona futhi namhlanje babukela emakhaya siyabona ukuthi umkhulu ubekile lapha phambi kwakhe igqabu ezintathu babukela emakhaya. Before siqaleke babukeli, ake ni-like ni-subscribe nitshene nabanye ukuthi nali ikhehla buligila imanga ngalana nangu umkhulu enze imgilingwane enze ezibukwayo ngalana ngempande nje kuphela. Babukele emakhaya ke simamukele umkhulu siphinde simbingelele naye futhi kulona uhlelo lakhe lolu umkhulu uDr Dube. Sawubona mkhulu, siyakubingelela la umkhulu kusithi kunjani mkhulu kulo nyaka kulo khisimusi mkhulu? Ya, sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila thina, nina njani ngalapha? Hayi mkhulu, siyathemba ukuthi ababukeli bayaphila ngoba nathi siphilile mkhulu. Yebo. Yebo. Hayi, sake ngibuye ngiphathele ezinye izinto ezikhala kahle. Yebo. Ngoba phela ila ekuqaleni kwendaba ukuthi intombi ayiqome iphinde futhi iyogana. Yebo. Ngoba phela ngeke igane engamalanga iqoma. Kodwa phela kulukhuni phela ukuqonda kwababhemu. Kanti umbhemu unazo inkomo kodwa-ke kusikhathi kube lukhuni ukuqonda kwakhe. Hhayi-ke la kulukhuni khona ngiphethe nazo izinto zakhona. Ngiphethe isigqabo la. Lesigqabo lesi sincanyana kodwa seza into enkulu. Kusudumba kaSibumbu. Ngiyathemba ukuthi abalaleli bayasibona. Yebo mkhulu. Udumba kaSibumbu lo. Lo dumba kaSibumbu oyiphunga elinuka kamnandi. Uma usondela entombini, intombi izwa iphunga elimnandi elizoyizayo. Ila ifikela khona naku iqoma insizwa. Ilona lo dumba kaSibumbu lo. Intombi awuyithinti ngesandla. Yebo. Intombi izwa nje ngephunga. Iphunga eliqomisayo, hhayi ukuthi intoni, iphunga nje kuphela. Yebo. Iyona-ke leli udumba kaSibumbu lo ongena ngephunga. Uyawukhatha nje ebusweni uphinde nasemakhwapheni futhi uthi ushaya kancane. Intombi izwe ngephunga. Ungabiyani ngisho nentombi ey'ntathu ngosuku lulunye ngalo odumba wephunga. Yebo mkhulu. Iyona-ke inkosi malanga leyo. Intombi ayithintwa ngesandla la. Uyihambela nje uyimeduze kwayo. Uma iyathintwa lelo phunga iqomile kudevu udumba wephunga. Yebo, yebo. Sibuye-ke singami-ke ndawonye size la kulo phakathi nendawo. Yebo. Lo phakathi nendawo futhi nawo muhle kakhulu. Uyisibambelelo-ke lo. Akusona-ke udumba lo. Uyisibambelelo. Ukhatha nje kancane intombi mose uyayithinta. Noma intombi mase ithinta insizwa. Kuyahambisana. Ngoba phela kukhona intombi isiyiqomile insizwa manje insizwa isifuna ukudakha isithi izama ukubaleka. Intombi meke ibamba ngale nduku ngeke iphinde ibaleke lo nsizwa ebese icabanga ukubaleka. Izobe isiyama. Nawe futhi kuze soka uma intombi isifuna ukuwala isithi iyahamba uma wayibamba ngale sibambelelo lesi esiphakathi nendawo. Yebo. Hawu, number one. Noma futhi ushela entombini, uyishela intombi. Uma wayibamba ngaso sibambelela, hawu. Same time ngeke idabule. Yebo. Iqomile leyo ntombi. Isona-ke sibambelelo lesi esiphakathi nendawo. Yebo mkhulu. So same time asidabule. Uma nje isoka lisezama ukuthi liyabaleka ngqi ngeke iphinde ibaleke. Uma wayibamba ngaso ngesibambelelo nje ngqi ngeke iphinde ibaleke leyo ntombi. Kube ukuyithinta nje kuphela mkhulu. Ngisho umkhonyana uqobo mhlawumbe senashada bese ezama phela ukuthi uzama ukubaleka mbambe ngale sibambelelo. Yebo. Uzomalangela uthando olukhulu ngeke aphinde ahambe. Iyona lesibambelelo esinamandla kakhulu. Yebo mkhulu. Singadlula-ke ngicabanga ukuthi abalaleli bezwile ngalezi zibambelelo eziwu-2 esengichaze ngazo. Sengiza kulesi-ke isigaba lesi esingala sesithathu. sesithathu. Yebo.
Lesi-ke sesithathu-ke engisaziyo basazi abaningi. Wona udumba kaSibongulo. Yebo. Odumile owaziwayo. Yebo. Sebodlalisa kaningi ababhemu bese beyawazi nje kakhulu. Yebo mkhulu. Hhayi, intombi ayidabuli la. Akudluli lutho la. Wona-ke ukhatha esandleni, bese ukhatha le mashiyeni. Yebo. Ya, bese uyaphinda-ke intombi uyayithinta ngayo, uyithintathinte nje kancane. Hhayi, ziyenzeka izinto. Ageji ziyenzeka nje izinto lapha. Kulo dumba lona-ke wesithathu. Yebo mkhulu. Ya, injalo-ke indaba, kodwa-ke ngeke ngisachaza kakhulu ngawo ngoba hhayi bayawazi ababhemu abaningi. Lo wesithathu mkhulu. Lo wesithathu hhayi bayawazi. Lo odume kakhulu. Udume kakhulu sebewusebenzisile ababhemu. Hhayi. Yebo. Futhi induku ebengiyifakile namhlanje ilezi eziwu-2. Yebo. Okudumba womoya wephunga. Yebo. Ngafaka le nduku le eyisibambelelo. Yebo. Ukuthi nje noma sethi ufuna ukuhamba umuntu wakho mbambe ngawo. Uma ukuthi ufuna ukuthi intombi iqome uyibamba ngayo. Yebo. Ya. Nentombi ngokunjalo futhi iyawusebenzisa le ephakathi. Mase ibona ukuthi umuntu uthanda ukungibhedela manje, intombi ayisebenzise lo muntu imbambe. Ngeke aphinde ahambe lo muntu. Yebo. Ya, kunjalo-ke. Manje mkhulu ake ngibuze futhi mina uyazi-ke mkhulu ngibuze ngenzele nababukeli emakhaya ukuthi baqondisise bazi kahle ukuthi ngempela ubona kuphi okuyikona. Manje mkhulu ngicela ukwazi ukuthi kuyona yonke-ke le njengoba imithathu nje mkhulu, njengoba imithathu uwona muphi mkhulu okuyiwona engathi manginawo wona uwodwa nje njengomuntu mhlambe mkhulu oyisoko ofuna intombi thizeni engeke nje izidabule mkhulu lo ntombi engiyifunayo, ogalantele nje nawe mkhulu ngokwakho umuthi mangikhiphe lo uzokwenzela yonke lento le oyifuna noma yonke lento ekwazi ukwenziwa iyona yonke njengoba imithathu nje. Iwona muphi mkhulu njengoba imithathu ngoba omunye ngala esandleni sokudla uyawubona ubovu mkhulu, lo munye ngathi uyelo kancane lapha nendawo esibambelele, bese kuba lo wephunga mkhulu wona uthe ukuthi ube strong kancane, wona uthe ukuthi uba mnyamana kancane. Imuphi mkhulu okuyiwona wona la owaziyo la ukuthi uma ukhiphile lo ayageji la akudabuli? Ya, phela amandla enduku akefani. Yebo. Ingakho-ke nama-price awo ayangafani. Yebo. Yebo. Ngoba nje lo okuqala unamandla kakhulu. Yebo. Futhi ungaphezu kwayo yonke le eminye. Yebo. Lo unamandla kakhulu nanokuthaka kwayo. Yebo. Akufani futhi. Yebo mkhulu. Uthe xaxa kakhulu ukuthaka kwale nduku. Ya, ingakho ngubiza wona u-R600 ibhodlela elingaka. Yebo. Ngoba ngisho emsebenzini uma usebenza uyakusiza futhi wenza ukuthi nabelungu bakuthande, wenza ukuthi uthandeke, wenza amadabula amaningi. Wona uyadabulisha. Yebo. Ngoba noma ngabe umakoti wakho unaye uma ufakile nje ukuzwa nje unuka kamnandi nje, yabona nje wona uyadlulela wona. Kanti unothando futhi phakathi futhi elikhulu elingebhengebhe uthando. Wona-ke lo. Yebo mkhulu. Ya, ingakho ukuthi-ke namandla awafani, wona uwu-R600 namandla awafani. Ayifani. Nokuthakwa kwawo akufani, yonke into ayifani. Yebo. Yebo. Bese kuza lo muhle nawo lo. Ngoba phela wona uwakha umuzi nje straight. Yebo. Wakha uthando nje sakha umuzi. Siyaqhubeka la. Siyaqhubeka. Yebo. Awunuki kahle wona kodwa nje ngiyakuthanda. Ithi intombi nje ngiyakuthanda. Yebo mkhulu. Ngikuthanda ngempela kakhulu impela ngiyakuthanda. Hhayi awuthi unuka kahle kodwa ukuthi nje intombi ngiyakuthanda. Yebo. Angiphumi nje kuwena, angisasuki nje kuwena, mina ngiyakuthanda. Yilo. Yebo. Ya, kodwa wona-ke uwu-R400 lo ibhodlela lawo. Yebo mkhulu. Hhayi-ke lona-ke lithi R300. Yebo.
Ya ngeke ngichazeke iy'tori kakhulu. Bayawazi Bayawazi. bathi ufaka ukuthi lamentshisi phakathi ngiyabona ema-comment bathi ufuna ujijele ukuthi lamentshisi phakathi usuchama kancane. Hayi ngingachazi kakhulu. Kuyasheshwa la mkhulu. Kuyasheshwa la. Iy'pheshini lezi kuyasheshwa. Lana siyaqoma, lana siyathanda la. Hayi iy'pheshini lezi. Kuyasheshwa lana. Kuyasheshwa la. Yebo mkhulu. Ya iy'pheshini lezi kuyasheshwa la. Yebo. Lana siyaqoma. Yebo. Ya ngesihle. Ngiyathanda mkhulu uma ngizwa nama-prize nendlela owachaza ngayo nombukeli lapha emakhaya uzokwazi ukuthi isiphi isizathu sona esidala ukuthi angafani ama-prize ngoba phela mkhulu umuntu uzothi ngoba ngazi ukuthi odumba bonke nje labo noma yiqabu zonke nje lezi kahle kwenzakalani mkhulu ama-prize afana kanti iyona imisebenzi ayifani uthakwe kakhulu mkhulu njengoba dusho lo onganawo iphunga mkhulu. Uthakwe kakhulu lo. Yebo. Futhi mkhulu mina ngokwami ngibuka lo owephunga ngazi ukuthi uwona osebenza ngamandla kakhulu ngoba awudingi ukuthi uze umthinte umuntu aze asole into ey'ningi. Ngoba phela khona intombi emakude engazwani nje nokuthintwa engamfuni nje kwaleyo umfana shiya-ke iy'grebha lezi ey'hamba y'thintwa kodwa nje khona intombi nje engafuni ukuthintwa nje emela mama kude okusho ukuthi ungase wena ugeje ngalo. Yebo. Kanti lo iphunga nje kuphela. Yebo. Ungase ugeje la athi nje ungasondeli imali lapho ngithintwa mina. Yebo. Ngoba vele kona hayi ayifuleki intombi ehamba ithintwa nje noma yini. Ya manje usho ukuthi ungase ugejeke la. Kanti la iphunga nje. Ingakho ukuthi ukubiza ithi u-600 rand ngoba uzoyishaya ngephunga nje. Lokhu umangala uzobona sikhathali siza yona ukuthaba kwayo cishe kufane nalokhu. Nalokho okungale. Kodwa nje iphunga nje. Yebo. Ya iphunga nje. Hayi mkhulu uyathanda ngoba uyibeke yacaca mkhulu uyibeke wayindlala phansi mkhulu yacaca njenge-map mkhulu yasemhlabeni. Hayi mkhulu babukele emakhaya niyazizwela-ke nani ukuthi futhi umkhulu yizo ayiphethe lezi futhi adubula ngazo zihambisana ziwu-3 nje kanje. Babukeli khetha oyithandayo-ke la ukhetha oyifunayo ngoba nizwile lama-prize ukuthi akafani amagalelazo futhi nawo akafani. Babukele emakhaya-ke okwenu ukuthi nitshene abanye nabo batshene abanye baphuthume bazobona leli khehla umkhulu lo oselapha kangaka oselazi kangaka ikhambi lesiZulu bazombona nabo ngamehlo. Umkhulu-ke babukele emakhaya niyamazi-ke uyatholakala kuyona inamba yakhe le esizoyishiya khona la ngezansi. Uhlala endaweni yaseMgababa khona lapha eThekwini eKZN. Babukele emakhaya eMgababa umkhulu uyatholakala lapha isitobhi sakhe usemfisi wena uma hamba nomantokomane ufamba amantokomane hayi still nodaku uzoza wena ungajahi ukhozi ngenja mfana usekhotha impembe yomini.